Ukhala ngokungakhokhelwa umculi we-hip hop uZulu Boy osejoyina umkhonto wesizwe. Abaka-South African Weather Service baxwayisa ngemvula enamandla lapha endaweni zase-Cape Town kanye nomoya mobheke enkabeni yezwe laseNingizimu Afrika. Amathemba abalandeli be-Kaizer Chiefs sebewabe wonke kuPitso Mosimane ukuthi uyena ongasahlangula iqembu. Asikubingelele sikwamukele kule channel yethu Make the Moment. Sicela siqiniseke sokuthi ucinezela usubscribe button ke uzoyithola eshisa indaba. Kubikwa ukuthi ke uzumculi ke we-hip hop uZulu Boy akazange zakhokhelwe iDurban Film Office. Lokho kulandela ukuthi uZulu Boy wayeqashiwe iDurban Film Office ukuba zophatha uhlelo lwayo. Ngesikhathi iDurban Film Office izokweluleka futhi izophinde futhi idlulisela amakhono kubantu abasha abafisa ukungena kwi-film industry. Njengoba ke uZulu Boy angazange akhokhele kuthiwa kwakhona ucingo esikhathi uZulu Boy sengenile stage olwangena labuza abe Durban Film Office ukuthi ke bamqashe kanjani umuntu omkhonto wesizwe. Lapho ke khona ke wathi meqeda ukukhuluma lo wesilisa nocingo wabe sebuye ezotshela ke yena ke uZulu Boy ukuthi makehle stage ngoba abaphathi bathi ngeke base bakhokhe. uZulu Boy uthi yena azange azayithaya indiva leyo ngoba cabanga kuyancokolwa. Eqhubeka uZulu Boy ebeke ephephandabeni esicaphulelwe lolu daba uthi lokhu kumphathe kabi kakhulu ukuthi ke agcine engakhokheleki ngoba ngenxa yokuthi ke usejoyina iqembu lomkhonto wesizwe futhi kuyiqembu yena akholelwa kulo. Abaka-South African Weather Service baxwayisa ngemvula enamandla edolobheni lase-Cape Town kusasa ezingafikela ku-60 wamaphesenti. Lapho khona kuxwayisa khona abashayeli bemoto babaqaphele kakhulu abakhele idolobha lase-Cape Town ukuthi ke baqaphele emgwaqeni bangagijimisa imoto kakhulu ngoba kwazeka ukuthi ke uma umgwaqo umanzi kuba lula ukuthi imoto zishayisane. Kuphinde futhi kuxwayisa kakhulu abantu abakhele indawo ezigudlulwandle laphana kakhulukazi esifundeni saKwaZulu Natal kwehla njalo umoya ungafika laphana ku-40 wamaphesenti. Kuyacelwa kakhulu ukuthi baqaphe kakhulu abakhele indawo ezigudlulwandle ngalo moya omkhulu. NaseLimpopo kulindeleke ukuthi kushisa kakhulu osukwini la kusasa. Ake sibheke amazinga okushisa ke ukuthi ami kanjani osukwini la namhlanje. Masibheka laphana East London ngase limbozise ngamafu 16 kuya ku-26. Sibheka laphana ngePort Elizabeth nakhona ngasimbozise ngamafu kodwa inhlavela ngikhona 16 kuya ku-25. Sibheka laphana Upper Town 13 kuya ku-33 liphumile ilanga lapha eUpper Town. Sibheka laphana ePolokwane 8 kuya ku-27 nakhona liphumile clear skies ngesilungu. Durban 18 kuya ku-28 nakhona liphumile lishisa kakhulu laphana ke eThekwini. Sibheka laphana ke Cape Town nakhona liphumile 11 kuya ku-19. Sibheke khona ke laphana ke Pretoria 11 kuya ku-27 nakhona liphumile ilanga. Amathemba ukuthi iKaizer Chiefs ibuyele eqoqeni indebe asehleli wonke kuPitso Mosimane. Abalandeli nabathandi beqembu iKaizer Chiefs kanye futhi nezingwazi nezazi zebhola laseNingizimu Afrika zithi iKaizer Chiefs sekumele izame uPitso Mosimane okuyena coach ngempela bamthembayo bonke ukuthi uyena ozokwazi ukuvuselela iqembu. Kanti ke futhi naye laphana uModise wake wadlalela yona laphana ke iMamelodi Sundowns ngesikhathi kusacoach yena laphana uPitso Mosimane uthi into eyosiza iKaizer Chiefs ukuthi ithathe iqashe uPitso Mosimane azosiqala phansi sonke isquad seKaizer Chiefs axoxe wonke umdlali ambone ukuthi akayimisele uKaizer Chiefs. uModise ebeka ukuthi lokho kwalisiza kakhulu iqembu elakhe eyayidlalela ngalesa sikhathi okuyiMamelodi Sundowns ukufika kwaPitso Mosimane ukuthi ke ahlakaze sonke isquad seMamelodi Sundowns athenga abadlali abasha nabadlali abathembayo. Abalandeli nabathandi beKaizer Chiefs bavumelana kakhulu nalesi nalomphakamiso lesiphakamiso esikhishwe uye laphana ke umdlali weMamelodi Sundowns osathatha umhlala phansi uTigo Modise lapho esho khona ukuthi ke nabo basho khona ukuthi ke impela kuKaizer Chiefs izinto azihambe kahle kudinga ukuqala phansi yonke into ethi Kaizer Chiefs ukuthi Kaizer Chiefs izobuyela kuleya Kaizer Chiefs yaziyo Kaizer Chiefs yayiqoqa into. Sokhumbula ukuthi Kaizer Chiefs ke ibuya esibhaqeni lesinzima kakhulu lapho khona ibhaxabule khona iMamelodi Sundowns ngamagoli ayisihlanu kwelilodwa. Lapho khona iKaizer Chiefs eyakhombisa khona ukuthi impela uphele ngisho nomncane ushatini kuyona. Ake sibheke ke imiphumela yemidlalo ye-ADSTV Premiership ebikhona kuleli viki kanye nemidlalo ezophinde futhi idlalwe kuyona lempela sonke siya kuyona. Siqale ngemiphumela iPirates baxabule laphana ke iTipa United ngo 2-0.
Sibheke khona laphana-ke iStellenbosch kanye laphana namaZulu kube draw ka-0-0. Sibheke khona laphana-ke Polokwane City kanye Richards Bay kube draw ka-0-0. Sibheke-ke khona-ke laphana Golden Arrows nayo-ke iSundowns kube draw ka-0-0. Sibheke-ke yona SuperSport United naye Sekhukhune United kube kuyi-draw ka-1-1. Sibheke yona laphana-ke Cape Town City kanye neSwallows kube Cape Town City wine ngo-2-0. Sibheke amakhosi amahle kube-draw ka-2-2 kanye nayo-ke lapha i-TS Galaxy. Akasibheke amagame akhambi kanjani le weekend-ke. Polokwane City versus Sekhukhune United ngo-3 isikhathi. Swallows versus Stellenbosch ngo-3 isikhathi. Mamelodi Sundowns versus Royal AM ngo 5:30 isikhathi. Orlando Pirates versus Richards Bay ngo-8 isikhathi. Cape Town City versus TS Galaxy ngesonto ngo-3 isikhathi. AmaZulu FC versus Kaizer Chiefs ngo-17:30 5:30 isikhathi. Golden Arrows versus Chippa United ngo-3 isikhathi. Siyabonga kakhulu, sicela uqiniseke ukuthi-ke uma ufisa-ke ukuphawula noma ufisa-ke ukubeka umbono ufuna umbono wakho ubonwe yize lonke, sicela ukuthi uthinte inombolo evela lapha eskrinini sakho ya WhatsApp, uthumele ividiyo mayelana nodaba esiliphostile, noma nje ufisa ukudlulisa iy'ncomo noma ufisa ukucomplain about i-channel.